Sisisanele emva kwesikhathi eside ngoba ngiyakhuluma ebandleni akekho nginakile, ngiyakhuluma emndenini wami akekho nginakile, akekho nje okwazi ukungilalela. Uma ngingathi ngiyazi nginenkinga lapha ngiyashaya kuthiwa emxolele vele emendweni kuyabekezelwa, abekezela nawe. Masifika lapha sihlala phansi sebeziwe kuthiwa uze sihlale phansi sizwe indaba uzokhala minyembezi. Kusuka mina aqala futhi ngiyohlala eduze kwakhe sekuyimina ngimcomfortayo, sengibona nje umuntu wami yakhala sekuphatheka mina futhi kahle. Nkosi yami kuba unkosikazi. Imina ngimcebile njalo. Wena kodwa futhi usumduduza. Imina futhi sengimduduza, imina futhi ngizobe sengiqoqa impahla zami sengihamba naye sibuyela la sihlala khona ke manje. Wafika isikhathi la egula khona. Wadabuka futhi wena. Mina futhi anisahlali ndawonye manje. Asahlala ndawonye, ngithatha isinqumo ke sokubuyela ekhaya, ngithatha ingane zami ezimbili ke manje. Ngithi no angeke ngimshiye. Mhlasimbe khona into engcono ezovuka emqondweni wakhe. Yeah. Akuvukanga lutho ngoba phambi kwalokho ngimshiye wavela resign emsebenzini, uzaphuma imali zakhe wayibhoza yamabhoza waninakekela njengomndeni nazi imali kwamnandi ekhaya. Cha. Kwenzekani? Hayi nje into eyenzakalayo la uma kuthiwa kufanele kuvukwe ekseni uvuka ngo4 umuntu akasekho ngisho endlini. Imali akulaleki umuntu. Hayi kuthiwa kulaleki uma unemali ngizibonele ngazibona ngosuku. Avuka shone Singamazi ukuthi ke uyidla nomani le mali ephuma emsebenzini. Asimazi nokuthi uyidla nomani. Awuyiboni. Sinabangani abaningi usenethi nihleli nje ngibona ngeemoto ziyangena kuzokhulunywa kushawa 1 ekseni nabantu ongabazi kuphunywe kubuye uzongena endlini nisezongena endlini ebanda. Kade hleli phandle kudliwa le mali. Ayi ngadecide ukuthi no angimshiye isasekhona le mali. Ngingahambi singasekho ngamshiya ke ngabuyela ekhaya. Ngithe ngibuyela ekhaya ila engiqale khona ngabona ukuthi okay ngiyakwazi ukwenza izinto ngisengakwazi futhi nale ukuyenza. Wenzani? Ngakho wami umuzi wakha ekhaya ngathenga eyami indawo. Ya Ngakha owami umuzi ngafana nezingane zami. Sisahleli kusemnandi enjoy ukuthi sihleli nezingane nawo umbiko oqhamuka ugijima ngesigijimi senkosi uthi hayi kubi kumyeni wakho uyagula engahamba noma inini emhlabeni. Wenze njani manje wena? Yimi futhi lo ngiphatheka kabi manje. Sengiyahamba ngiyomlanda. Amakhosikazi alalele ayayazi lento okhuluma ngayo, ayasho futhi nawo ukuthi hayi Nkosi yami ngimsoli nami ngangenza nje ngiyazi kodwa ama-2000 athi awusuka ngangeke ngize ngiyimele leyo. Yes. Wamlanda. Ngamlanda. Ngimlanda uFebruary 2019 wahlala naye. Sengihle naye ke manje ke uyamnesa manje. Ngithathe ngisho izinsuku emsebenzini ngumuntu understandwayo manje ukuthi nginesiguli la engisinakekelayo wasinda. Wavuka. Hayi wavuka umuntu. Wenzani umuntu? Into yokuqala nje avukela kuyo ukuthi yeke umsebenzi. Waqala le yanto le kade yisho. Wathi yekelana umsebenzi ngoba yena uresignile phela uhleli. Akasesebenza uhleli ekhaya wathi mina ngizobuyela emsebenzini noma inini. Wena nje yes. Yeke umsebenzi ngathi mina hayi kunokuthi ngiyeke umsebenzi kungcono ngivele ngiyeke wena. Yaqala lapha inkinga. Bekungokuqala nqa empilweni yami ngimtshela ukuthi okungcono ngingayeka wena ngithi bethi eqaleni yeke umsebenzi ngiyeke umsebenzi ngiqhubeke naye. So kulokhu ke sekujika izinto ke sengithi mina hayi ngamane ngiyeke wena kunokuthi ngiyeke umsebenzi. Waqala washintsha manje washintsha kakhulu. Hey washintsha ngalendlela yokuthi mawuqhamuka wawufila lento ukuthi ngathi uyisihambi kulomuzi. Lapho nginalento ethi umuzi wami. Yeah. Ungamane uhambe wena. Kunokuthi khambe. Uyamncikisela yini kanti sisi? Angimncikiseli. Enhlizweni yami sekunalokho ukuthi ngeke ngisahamba phela manje ngithi ngihambile ngamshiya lapha ngayo iqalelo kwami eceleni. Weza khona. Manje kwazi awunayiphike mase ngisuka la. Lalela ke ngifuna umlaleli wami hlala lapha ekhaya uhlalisise ungabisathatha ngisho inkomishi yetiye ngoba ngifuna uzwe ukuthi emva kwaloko kwasekwenzekani. Mangikhuluma ngesimanga ezimangeni angazi ukuthi wena wawukade uzokwenza njani. No. Mkhwenyana umbuyisile nihlala nonke wafika leli langa engikhola ukuthi awusoze walikhohlwa empilweni yakho. Kumele uhambe uye emsebenzini empangeni. Xoxela abalaleli ukuthi kwenzekani. Hayi ke luyafika ke usuku la ngomhla ka9 August. Suku labantu besifazane. Uyosebenza. Uyobu MC.
kabi 6 to 6 6 to 6 ayi inkosi yami ngiyosebenza lapha yana ngiredi ngihamba nabo laba abantwana bami ngifike ngisebenze njengenjwayelo kodwa into esihlezi sinothisa ukuthi lapha uNkulunkulu wabakhona kuleya event uNkulunkulu wehla ekseni ngo5 siqede i-event uma siqeda le event kuba ukuthi kufanele ngibuyele ekhaya njengenjwayelo njalo mangiqedile i-event le anqabile ukuthi siye kuyona naye uthe unqabile mangabuthi kanti nivama usukhamba naye yes sithengile yonke into kwayena okwakhe okugqoka kuthengiwe ngihamba nje mina ngokwenza ikhanda inzipho kufanele ngilungiselele phela ukuthi ngiya kwi-event wafisane wathi I know ungahamba wena ngithi ngishiye nezingane wathi I know zishiye ngahamba ngale event fike sikhonze sisebenze siqede ngibuya lapho 5 ekseni ngishiya athi sitogcina sengiyifakile angikhohlwa nanokuthi kwakuba sengiyifakile senginalento ethi nje ngiphuthuma ekhaya mangifika ekhaya njengenjwayelo ngiyavula isicapha ngiyangena ngiyagumula maqhoks ngibeka lapha yana ithi into kimi awulali la ungalali la ekhaya ithi nje uzungalali ngizama ukufuna ukuyiphisa lento ithi into nje thatha impahla zakho manje uvela uyekini hayi mangivuka mangena kuvele kuvuke lo umfana kubantwana bami ubuyena omdala avuke if evuka ngithi mina asambeni sekhaya yeah ajabule nje naye jajulisa uthi uyazi vele bakujwayela ukuthi uma mayibuya ngalezi ikhathi sivele siyophumula ekhaya kwagogo nomkhulu evesane evuke yena kuqala athi nje ayihamba wedwa kusho umkhwenyana yes ngizosala nabantwana hamba uyophumula ngiyakubona ukuthi ukhathele lapho usho usemi ngeenyawo ngiphethe ibag enempahla esizoyigqoka esontweni ngakusasa angibange ngisabuyele endlini ngiyobeka ibag le ibag ngithathe ngiphose ebhuthini bese inhliziyo yami kodwa ingitshela ukuthi lo mncane ngimbonanga ephaphama kodwa futhi ngibe nalokho ukuthi I know maybe ubelele ngihambe ngikhaya fekhaya ngilale ubuthongo njengenjwayelo umuntu mayibuye ekseni bayazi ababuye ekseni njengathi ukuthi uma ungalalanga ubusuku bonke ubuye ekseni ulala bopho ubuthongo ngalala ubuthongo ubunzulu ngo11 kungena ucingo 11 ekseni mangena lolu cingo inamba engayazi ngiyibambe sawubona sisi unjani sicela ukukhuluma noMamdlela ngithi ayo yena ukephi ngithi ngisekhaya ukephi ekhaya ngisho kusenseleni okay no akude kakhulu ngoba mina ngihlala esikhawini ekhaya kusenseleni indawana nje eyibangane elincanyana then if ngiqhubeka nalolu cingo nale call athi ngicela uphuthume kwakho konakele ngibuze ke manje konakele ini ngihambe ngiyocela ubaba baba cela ungiphuthumisa kuthiwa endlini konakele emqondweni nami kunokuthi maybe balale kwashindlu kwenzakaleni ayike nami ke siziyaduma ke uma ngempela ke manje ayisingene emotweni sambe masifika lapha ya into yokuqala eyangithusa sisazongena ngakwami ngibona imoto eyiningi nje akuyona indawo ephithizelayo gcwele imoto nje kuyaphithizela ezinye ebhekele nomphakathi angakawubona umphakathi ngisabona imoto nje ama-ambulance nje hey sihambe size sifike ekhaya mangena abantu bangakanani egcekeni abagcwele egcekeni bagcwele namaphoyisa khona ayikho into engekho khona lonke uhlobo lomuntu sengibona ama-danger tape ngibuza ayibo kwenze njani ngingeniswe abantu sebekhishwe ngaphandle ngiyangeniswa-ke manje yimi lo ngiyangena mangingena basafuna ngehla
Abafuni wehle emotweni. Emotweni. Kunalokho bangehlise kule engihamba ngayo bangifake kweyamaphoyisa. Ngibuze kwenze njani? Bathi hayi hlala nje khuleka. Akuyikho into ethi nje hey vula isicapha wena ugijima uyongena kwakho uthi kwenze njani? Ayikho. Angikwazi ngoba ngikakiwe kunomuntu ngala nangala ngifakwe phakathi nendawo. Ngibuze kwenze njani? Hayi bethi hayi no akukho wrong. Ubuze ziphi ingane? Ziphi ingane? Hayi zila kwamakhelwane. Umyeni. Husband. Bathi hayi nanga evenini. Evenini? Evenini. Ngibhekene neveni Yamaphoyisa. Yamaphoyisa. Ngiyambona lo muntu ongemuva. Evenini. Mhlambe kuphele 2 hours. Ngivalelwe la emotweni akekho nesibindi sokuza kimi nofikayo ufika buza ukuthi senimtshelile. Kuthiwa cha abuyele emuva. Noqhamukayo senimtshelile cha ayibuyelele emuva. Uzutshela uba Ngize ngitshelwa ilo olande idumbu la endlini. Nkosi yami. Ufika uthini? Sisi umyeni wakho akashongo lutho izinto eningi wafuna wahlala phe kodwa. Sisi umyeni wakho ubulala abantwana. Nkosi yami. Ngithi abantwana not umntwana. Abantwana. Ngithi hayibo. Kephi bethi la endlini. Bathi ungangena endlini. Ngithi yes ngangena. Ngiphuma. Mangiphuma kube khona oyedwa uqhamuka yezongidonsa angibuyisele emotweni. Athi ufuna sibehlise noma ufuna ukubafica sebelele phansi ngibuza behliswa kuphi? Kuthiwa balengisiwe. Ngithi balengisiwe? Ethi yes. Ngithi mina no, ngicela ningehlisele bona. Hayi babehliseke ngingena endlini. Mangena bafica sebebekiwe nje passage. Bobabili abantwana. Boyi-2. Bangakanani iminyaka yabo? Lo munye usena 7 years, lo munye una 3 years ubezothi 4. 7 umfana, ugirl una 4. So mangena endlini. Into oqala nje engiyibonayo ngibona bona. Ngivele ngigijime ngekubona, ngibathinte, ngizwe ukuthi hayi sebeyabanda nje. Emva kwalokho ke angifuni uqamba amanga. Angikhumbuli kwenzakalani. Kodwa into engayenza ngacela ukukhuluma naye. Esaseveni. Umkhwenyana. Yes. Mangifika kuyena nje ngithi kwenzakaleni ubabulaleleni abantwana vele ethi ngiyaxolisa ntombi. Ubabulala ingane. Fika wabaklinya wasiyabahenga. Mawukhuluma naye uyakuyena ukhiphe lodwa uthi ngiyaxolisa. Uthi nje ngiyaxolisa ntombi. Akachazi ukuthi kwenzekeni. Cha. Kwenzekani emqondweni wakho ngalesi sikhathi sisi? Emqondweni wami ke njengamanje umqondo ila ngafunda khona ukuthi umqondo uyagijima. Yashesha. Ila ngacabanga khona ukuthi njengamanje sekumele ngenze njani. Kumele ngireportele bani. Akekho futhi umuntu engicabanga ukuthi uzoyi-understanda lento le. Because abantu bekumele beyizwe kangcono ilabo bengibareportela eminyakeni ewu12 eyedlule kodwa akekho esangishaya ngisareport kulokho kuthiwa umuke wa divorce uNkulunkulu ngeke uzombona. uNkulunkulu umelene ne divorce. Ngihleli ke la ngihlaliswe lokho ukuthi uma njengoba uNkulunkulu ngimthanda kangaka kushuthi sengalahlekelwa uNkulunkulu ngenxa ye divorce nje. Emva kwalokho ke bahamba abantwana baye emakhazeni sekuyimi ke lo ngigqiqake. Ngehla ngenyuka ke manje ngilungiselela ukungcwaba abantwana. Mangcwatshwa lafika usuku bangcwatshwa abantwana iyabuya yini into yokuthi hayi ke manje sengibhekene nesimo sokuthi abantwana bekho nomyeni akekho? Usuku lokuqala nje beshonile nihlela endlini bawu4 i3 yonke ayisekho sivusele wedwa endlini. Mawuthi 3 ubala nomyeni? Ngibala nomyeni phela manje. I2 leshonile naye futhi akekho uphumile. Phume ngeveni umbone. So ngihlaleke phezulu kwaleso simo ke. Sebengcwatshwe abantwana. Uya enkonzweni? Akuvumi nakuvuma.
angikwazi nokuvuma amen. Angikwazi kwakulalela umuntu oshumayelayo because umyeni wami uye futhi omunye wabantu akade beshumayela esontweni. Njengoba ngishilo eqaleni ngithi ubethenjiwe. Ayish. So angikwazi kwakwenzani uma kukhulunywa ngendaba yesonto nje kufana nokuthi ukhuluma ngenye into la kimi. Bathina abantu umphakathi? Hayi umphakathi ke uyayikhulumela yonke into ongayikhuluma basho khona ukuthi wayengekho kwi-event wasambone ehamba nobhuti thizeni abanye bathi nje wayekhona la eThekwini njengoba ngiseThekwini njena besho izinto eziningi. So sebeyakubhetha sebesho noma yini abayicabangayo ukuthi yini eyenzile ikakhulukazi umphakathi uzwelana nami ngoba sino 5 months phela sihleli kule ndawo akakasazi story abantu abazi kangcono story abazalwane yibo kanye laba bakubhala ku Facebook. Bathini ku Facebook? Bathi nje umuntu ethi nje kubhala intshumayelo yosuku uthiwe nje nikhonza uNkulunkulu ngizolinganisa ukuthi nikhonza uNkulunkulu njalo niphume kulabo ababulawelwa ingane ngenxa yobufebe. Alikho elinye igama esingalisebenzisa. So wena lo yimi lo nasemaphepheni obulawelwa ingane ngenxa yobufebe umthombo othembekile ukubeke kanje. Yo manje ngala usakhaliswa abantwana bakho ngala ubhalwe emaphepheni ngala ubhala ko Facebook uthi khona nabangani ababeya kombona ejele bayahamba bayombona bayabuya nento ethi hayi lo mfazi uyena othwele uthwale ngendoda yakhe kuyobhala ku Facebook nangeyingane usebenzisa indoda yakhe kubula kufa ingane ukuze yena abe right. So wena omenzise enze lento ayisho mina engimenzise yonke lento ayenzayo. Kwenzekani kuwena sonke lesisikhathi sisi? Nami ke ziyaduma. Ngisaba ngisho ukubuka abantu. Ngoba mawuthi uyaqhamuka nje wonke umuntu othi kufanele ngabe udingane zakhe ziyaphila ngenxa yobufebe nje. Basho yonke into le. Waze waqala nini ukuthi ukhulume nomyeni wakho? Mhlamba ngibuze la emva ukuthi amaphoyisa emthathile wagwetshwa emva kwesikhathi esingakanani? Akuthathanga isikhathi eside, isikhathi esingangenyanga. Inyanga eyodwa. Inyanga eyodwa. Kwenzeke ngo-August 9 10. Ya ugwetshwa nini yena? Ugwetshwa ngo-September 17. Ngo-September. Iyathini inkantolo? Yamgweba nje olife ababili. Odilika jela ababili. Yes. Kwakuphatha kanjani lo? Kwangiphatha kabi. Kwangiphatha kabi nje kakhulu ukuthi wayivele kufanele ngidlule kuyo yonke lento. Ngidlulisa umuntu engithe ngiyamthanda. Ngizomthanda ebuhleni nasebini ngakusho phela ngafunga futhi kwakusuka enhlizweni. Ngangakusho nje ngikusho emoyeni. Ngangisho ngangisho into engiminayo. Uma usubonile ukuthi cha usogwetshiwe abantwana babuyi bashonile umyeni wami ugwetshiwe uyohlala odilika bajele ababili angazi ngiyophinde ngimbone nini kumele uqale impilo kabusha. Yes. Wenze njani? Ngiqala enye into ke manje ukufuna ukuyikhipha busy. Nginalento le ethi kumele ngikhulume ngifihlile isikhathi eside. Ngihleli kule abuse ngiphila ngathi ngiright ngafuna ukuphumela obala. Tshela mina uthi kumina mawusubheke emuva uyabona ukuthi kwawena wacishe wakubulala several times. Ikhathe eziningi. Khona la ngangivuka khona emile yabo enyaweni zombhede. Emile hefuzela nje kakhulu ephethe umese ngivuke ngithuke ngibuze kwenze njani ethi hayi no akulutho. Ngivuke ngikhohlwe ukuthi yini engiyibonile. Yo, ngiqhubeke ngiyele emsebenzini. Usukhumbula manje sekwenzeke lento? Angikhumbulanga sekwenzeke lento. Bengikhumbula before kwenzeke. Kodwa bengithi mangikubeka. Ngithi yazi namhlanje ubaba la ekhaya ngivuke enze enye into nje ngingayazi. Kuthiwe nje hayi wena nje unenkinga. Uthi ngelinye ilanga wayephethe umqamelo uphaphama ebusuku futhi. Ngiphaphama umile la eceleni kwami phethe umqamelo yabo mawugona umqamelo ugone kanje. Ugonile lo mqamelo ngiyaphaphama ngiyabuza hayibo umelene ethi hayi bengikubuka nje yazi ulala kamnandi. Usuyabona manje ukuthi mhlambe wayefuna ukubulala wena. Ngibona manje. Wahlala sisi wabekezela sekuhambile ke konke lokhu
usuqala impilo entsha ufuna ukuzikhipha busy uthi wavuka wathi ngizophuma ngixoxe ngalolu daba lwami ngisize nabanye abantu besifazane abaseyinkingeni ezifana nami. Baningi abavelile emva kwesimo sami, baningi abavelile ngoba ngaphumela obala nje. Ukhuluma nabo nje sekungcono yini kuwena? Akukabi ngcono, akabi ngcono ngoba benginale pressure futhi ukuthi bethi divorce sekuyibo manje laba abantu abathi divorce. Uboshiwe umyeni, ingane ayisekho, umyeni ugwetshiwe odilika jele, awuka divorce. Akifuni kusawumyeni wakho, kusawumyeni wami. Ngisena le ndaba uma bekhuluma abantu ngithi ena uzo divorce sengithanda. Abantu bezithi uright ekhanda, ngithi ngiright. Kuze kwafika nini? Ngingafuna ukudivorce ngiphoqa. Ngangifuna luphele lona luziphelele kimi. Because akabulalanga abantwana ngingamthandi phela. Ubulala abantwana nje ngiyamthanda. Lalela sisanele kuningi kakhulu. Yimi lona ngimqoqela impahla ngenkathi eboshiwe. Makuthiwa ena khona izinto ezidingakalayo, yimi lo ngiyamqoqela ngithi nje akakwazi ukuhlala lapha egqoka ibhlukwe elilodwa esagwetshiwe. Ngenza ne research la ukuthi kwenzakalani lapha ya ejele, bayangitshela ngithi hayi akathola impahla mina futhi. Ingqondo ihambile. Asizobalaleli abambili abathathu nje ukuthi bathini inkosi yami. Sihlele noNtombi wakandlela uhambo noNkulunkulu asibezwe. Hashtag eshilo. Hayi, waze wabhlungu makethu isimo sabhekana noNtombi. Le ndoda ayisi ngenayo usathana oba lona idemoni likhona, yabona nje ukubulala izingane zakho, ukuzosa izingane zakho ubhlungu. Ngoba phela kubhlungu ngisho ingane yakhe ikhala nje. Uma usuzoyibulala wena ngezandla kusuke sekufika idemoni, kusuke sekufikela usathana. Yiko kufanele sihleze sikhuleka nje. Ngiyabonga ucwanini lo emnambeni. Sekumele ngenze njani? Nkosi, mamumbokazi. Masisi wami lapha nihlele khona esitulo. Aza ngaphatheka kabi loluhambo lakhe. Kodwa ngiyacela uThixo azabe naye. Wayesazi uThixo. Thina singamadoda mamambokazi sazi ba kungathwani sisiyeke ubugebengu kuhlumeza abantwana nabantu besifazana. Andikho ngcono nami. Kwaze kwabhlungu. Sanibonani mamkhoza. Yanzima indaba. Thina sizele bakwethu makuzoba njena einganeni zethu, thina senze njani? Asesizokholwa bani? Thina sitshele bani makuzoba umuntu omvikela ozokwenza kanje einganeni? No kusisu nesibindi. Sawubona mamzanele, ukhuluma noThuthukani la Nhlanglele emsinga amachuneni kwakho kwaMathangwane. Mamzanele, ibhlungu inkulumo ekhulunywa usisi. Usisi wezobuhlungu kakhulu. Shilo mambokazi, ustrong ngikhumbula esixoxa le story sakhe kwi-Heal My Wound eMandeni. Instead ukuthi ekhale kukhala thina sakhala exoxa lento phathini umbona ukuthi ustrong kwaze kwakhala indodakazi wakhe sezama ukuyichaza lento phathini nje ustrong. uNkulunkulu yaza akakuthwesi kwesinye isikhathi umthwalo ongaphezulu kwamandla akho. Ayishem lo mama ustrong kakhulu uNtombi empanza lo ngihleli nani nje Sawubona wesizanele. Sizanele nesihambeli sakho ngiyasibingelela onaso uphuzini. Usizwa kaDlamini wase Free State eMemela. NgiseNewcastle engagane kwamanje. Sisimazethi impilo yabantu iyahlaselwa emhlabeni manje. Iyahlaselwa emhlabeni impilo yabantu yazi. Isimo esesabhekana nodadewethu lo okhulumayo cha. Sibhlungu kakhulu kabi. Sibhlungu. Angazi ukuthi ungasiqala ngakuphi. Ngiyasizwa sisa. Kulungile sisimazethi, thank you. #uhambo ngiyabingelela mazethi nesihambeli sakho lapha umoya igcebe ekhulu empangeni. Iyabhlungu into kamkhaya wami lapha isitori asichazayo. Ibhlungu lento ayikhulumayo. Uyabona la emhlabeni abantu baye bengcwaba uphila ungcwatshwa abantu behlasela abantu. Hayi ngiyazwelana naye ubhlungu adlule kubona but uNkulunkulu wethu umhlengile nje njengoba uyamzwa noma ekhuluma ukuthi useqinile. Ithuba lokuxoxa nomyeni ngeke ngalithola la khona sekuyimina ke sengikhethela ukuthi
ngifuna ukudivorce ngayithathela nje isinqumo sokuthi ngifuna ukukhuluma naye ngakhuluma naye. Ukhuluma naye kanjani? Ngikhuluma naye efonini ngocingo. Uyakufonela khona ejele? Uyangifonela umbuzo oqala ngambuza wona why wabulala abantwana kule minyaka yonke nje nginalento nje ngifuna le mpendulo kuphela akukuningi ngikufuna kwena vele ethi nje nganginomona. Kanginomona wani? Kanginomona nawe mangibuza akusona isizathu nganginika sona leso ethi ngangibona indlela ophusha ngayo ngangibona ungihlula ngaba nomona. Ngangibona uphumelela kakhulu, ngangibona uphumelela ngomsebenzi wakho. Indlela owawuphusha ngakho. Wazibona emncane yena wafinyela. Kusho lokho. Manje ukubulala izingane ukujezisa wena? Ujezisa mina. Uthi wabona kungcona ngiphuce lokho abona ukuthi ikhona esengikuthanda kakhulu enginesikhathi sakho. Thixo onamandla. Akuphuca abantwana ngoba ikona osukuthanda kakhulu. Tshela mina sisi kwenzeke lokhu ngo-2019 August. Tshela mina 2020 2021 2022 2023 sekufikile yini ukuthi umxolele? Into oqala leyo engayenza kuleli phasela ngo-2023 la kufinyelele khona kumina ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngikhulume naye ngimtshele ukuthi ngiyamxolela ukuze ngibe nepeace nami ngingalokho ngikhuluma ngalesi simo ngingamxolelanga. Umndeni wakubo nisazwana nawo kwenzekani emva kwako konke lokho? Hayi mawufuna sidlulele usayidlula ukuthi engikwaziyo nje ngakusho kwanele ukuthi ngiyazi ukuthi le ngizoyisho ingaba inkinga ngoba imndeni eminingi kanjalo. Yes, ishiye kanjalo sisi ungabusafika kuyona. Ngifuna ukwazi wasuqala lento okuthiwa healing my wounds. Yes. Yini le? Ngangifuna uNkulunkulu ukuthi kube uyena oselaphayo because abantu abakwazanga kungelapha. Awusalaphi wena wedwa usulapha nabanye. Sengilapha nabanye abantu. Usubatshela ngezimpawu owayezizwa wena. Ngamasikazi enginawo. Sengikhuluma ngento enginayo. Sengithi abantu ababuke mina bebuka uNkulunkulu. Wayibona izingane zakho yithulwa phezulu zabekwa phansi. Ngayibona zishona phansi emgodini ngangeme phansi kwazo. Zibulawe ubaba wazo umyeni wakhe nafunga naye. Obezithanda. Ngokwakho uma ngabe ubheka ngokwakho usuhlalile wakwazi ukuhlaziya uwedwa kungaba iqiniso ngaba kulona iqiniso wazibulalelana izingane umyeni wakho? Angifuna uqamba amaqondo wami ngaze ngiwenze ufuna ukufinyelela lapho ngoba engangikulindela ngitholanga. Ngangilindela izinto eziwu2 engangitshela zona. 1 ngangilindela ukuthi ngasho ukuthi ngizibulale because of ungifebelile. Angikutholanga lokho. Even namanje uphika ame ngonyawo lodwa ethi nje angikaze ngisho lokho ebantwini. Kwakuyisho labantu befuna indaba. Wathi kwakuyisho labantu. Okwesibili ngangithi mhlawumbe uzothi ngihlaselekile ngibe namadimoni athile angihlasele. Mangithi ngiyambuza nangamadimoni ukuthi amaningi amadimoni akhona emhlabeni ngabe awukaze yini nawe ube ngomunye wabo owadonsayo ukuthi engene kwakho? Athi cha. Njengamanje emva kweminyaka ewu4 uzizwa unjani? Mawucabanga ngabantwana ucabanga nangekusasa uzizwa kanjani? Njengamanje indlela engizizwa ngayo ngingasho ukuthi ayikho right uma ngicabanga ngabantwana, kodwa mangicabanga ngami ngizizwa ngiright kakhulu ngoba kufanele ngingabheki emuva. Ufuna ngibuke noNkulunkulu ukuthi uma ngisuse lapho ngisabi. Uthini kubantu besifazane ku healing my wounds? Uma sihlangene lapha ku heal my wounds ila khona sisuke sikhuluma ngobuhlungu esidlule kubona. Ila ngibatshela khona ukuthi akusiza ukufihla. Laba abantu abathi bekezela kuzolunga mntanami basuke bengasekho masubhekene nesimo. Uyabona yini mhlambe ukuthi ukuba washeshe waphuma usathole impama eyodwa embili entathu wathola nesibhakela wamvuka emile naphambi kwakho mhlambe kuye kufike yini ukuthi mhlambe ngaba kufikanga la kwagcina kufike khona ekutheni kubulawa izingane? Kuyafika ukuthi no ngaba kufikanga la kodwa futhi ne heal my wounds ngaba yikho. Ngiyakuzwa ngamanye amazwi uthi uJehova ubenecebo ukuthi akekho faka kulomlilo ukuze ngisize abanye, ngihlezi ngithi ke
uzofa ngoba uyithandela. Ngikhona ngizolikhuluma iqiniso. Ngabo laba esibethembile, laba bamayo bekukhulume beshumayele phambi kwabantu. Yo, sisi uNkulunkulu akaqinise, uNkulunkulu akupha amandla. uNkulunkulu akusize ukuthi njengoba usuqalile lo mshikashika uphuma uya kubantu ukhuluma engathi uNkulunkulu angakupha amandla. Ungaphelele endleleni. Bakuthola kanjani abalaleli? Ngiyatholakala ke enambini yami engitholakala kuyona inkundleni zokuxhumana. Ngiyatholakala ngiqale lapha ku Facebook. Ku Facebook ngingumazikalala Grace. Mazikalala Grace. Mazikalala Grace ila ngitholakala khona ku Facebook. Bese kuthi lapha ya ku Instagram ngiyatholakala ke khona ku Instagram ngingu Grace N. Grace N Mazikalala. Okay. Bese kuthi lapha ku TikTok @ntophu ndlela. @ntophu ndlela amagama ami awu2 lawo. Yes indlela. Bese enambini yami engitholakala kuyona ithi 081 358 4254. 54. Ngizokufaka nami lapha ku Facebook uma ufisa ukuthi umbone usisi kade si live esixoxa naye lapha yana ku Facebook. Intombi mntakandlela uNkulunkulu abe nawe sisaqinise. Uyena kuphela, umoya ongcwele kuphela ukwazi ukupholisa amanxeba. Sibonga nje isibindi sokuthi uphume uyofakaza usize nabanye ukuthi bangaze bangene kula ungene khona. Lisho njalo iBhayibheli. Uma ngabe unethumba lokukhuluma nomyeni wakho buzothini? Bengingasho nje ukuthi la ukhona mfethu awuzama ukulungisa. Uyedwa umuntu siyakuyena uNkulunkulu. Utheki mina idivorce igcina iphumile. Ngiyenze ngomhla ka-22 September. Yebo, ngenyanga edlule. Ngenyanga ephelile. Nigcine nihlukanisile ngokusemthethweni. Sihlukanisile nje bengisenkantolo ngomhla ka-22. Ngomhla ka-23 kuzoba iHeal My Wounds ngangikhuluma ngamandla. Ayike nginibingelele ukuthi kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona le video. Mengabe ubuqala ukuba nathi sicela uzungakhohlwa ukucindezela subscribe button kanye nebell notification. Lolo bokudaba likaNtombi Ndlela lapho khona ebeveza uhambo lwempilo yakhe ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi agcine ebulawela ingane ezimbili ngokuthi ilengiswe owaye umyeni wakhe. Wafika nje ingane seyidindilizile ngoba wayibulala ngokuyilengisa. Kepha ngaphandle kokukhuluma kakhulu, cela ukuthi uze ucomment comment section sive uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba lobuhlungu kangaka. Kanti uma ufuna ukulalela iy'nkulumo ey'fana nalezi oyilalela njalo ngosonto kuKhozi FM kuMamzane Lembokazi. Danke, siyabonga.